Sekunezinto eseyihamba isikhathi eside emculweni kamaskandi senzeka ngendlela ezenzeka ngayo, kodwa ngokukhula komsebenzi nanokubona izinto, mhlambe ezinye izinto kumele abaculi abathize beyiconsider ukuthi mhlambe bezenze ngenye indlela. Sanibona, siyanibukela kwi-channel Indlovu Yasoweto TV, la sikhuluma khona ngomsebenzi yabantu abakumaskandi kakhulu. Lapha-ke iy'namba ezilapha ku-Spotify ezalensizwa kuthiwa uKhuzani Mpungose, u-Innocent Osikhona, insizwa yale eMandaba eNkandla. Bafowethu, namuhla asize la ngizochaza into ey'ningi, sizohluba udlubu ekhasini. Izinto zenzakalile kumaskandi, siyibonile, sayimukela, bakhula abanye, ba-move from one place to another, ba-achieve nezinto ey'nkulu. Khuba naye ungomunye wabantu umaskandi abasebenza kahle kakhulu. Omunye abantu umaskandi awubambe ngale ndlela awubambe ngayo. Umaskandi ukwelinye izinga ingenxa yabantu abafana noKhuzani nabaculi abaningi abakhona endimeni. Angeke sikubalekele ukuthi influence umaskandi obe nayo kulo nyaka ibe nkulu kakhulu. However, kunezinto ey'ningi ezimsebenzele uKhuzani, especially leminyaka edlulile. uKhuzani bekuwumuntu obe ney'nduna all over the country, ama-branch abekhona until uze kuyoshaya ku-Cape Town. Bekunabantu ade bemsiza kakhulu uma kumele kube nemihlangano, kuhlanganwe lapho abantu abayizinduna. Niyazi nokuthi uKhuzani kunabantu ababiza ey'bongweni angabakhohlwa, akabaziyo, abahambe ibanga elide empilweni yakhe nasekuthenini abe ilo mculi awuyena ngokumsiza komsebenzi wakhe, bemphahlile, bemsupport, bemseka kuyona yonke indawo. Siyazi ukuthi ko-Facebook, ema-groupini nakuphi kuphi lapho ade kushisa khona kunabantu ade beyibamba ishisa impi. Siyazi iy'nduna zibambe iqhaza elingakanani emculweni kamaskandi, especially abantu abafana noKhuzani. Kodwa after i-COVID-19 ngo-2020 uKhuzani waqhubeka wakhipha umsebenzi omuhle kakhulu. Kodwa kwaba ne-wave eyaba khona kuma-iTunes, Spotify, YouTube, Deezer, Amazon nezinye-ke iy'ndawo eziphusha umculo kamaskandi. Kwabe sekushintsha nezinto ey'ningi ukuthi umculi angathathi isikhathi eside ukuthi ahlanganise imiluni. Lokho bese kwenzeka kalula. Omenzi bakupruvile ukuthi umaskandi awusafani njengakuqala, usushintshe ngampela. OLimit bakupruvile, oSminoff bakupruvile, abantu abanjengoMshini Wemali, abanjengoMafikizolo bakupruvile, oSikweletu bakhona nabo, nabantu belandela emuva koMjolisi, etc. Bakhombisile ukuthi alright, ungayi-achieve iy'namba ey'hloniphekile kumaskandi. Nabo oZwide nabo oGandaganda bakhombisile ukuthi kuyenzeka. Mina-ke ngilapha-ke ekuthenini kungenzeka yini ukuthi mhlawumbeni kwabanye abaculi sekuyisikhathi sokuthi ezinye izinto bayibheke ngenye indlela, ukuthi lento kade ngisebenzela yonke leminyaka kungenzeka yini sekufike isikhathi sokuthi ngizame ukuthi ngishintshe kancane ngokubheka isikhathi umuntu akuso, ngokubheka ukuthi indima akuyo umuntu ikuphi. Ingabe eminyakeni ewu-5 compare njengamanje, ingaba kusafana yini? Abantu basayifuna yini into ade beyifuna ngo-2019, 2018? Ingabe isikhathi sikanjani? Ingabe intsha yamanje ekade ingawazi umaskandi ngo-2020 ewuqale ngo-2022 until now, ingabe isa-relate yini ngendlela umculo osaculwa ngayo? Kungenzeka ukuthi kunabantu abaningi mhlawumbe lokho kumele bekuconsider. Kungenzeka ukuthi kunabantu abafelwa umusic wabo ngoba benganakile ukuthi kunezinto ey'ncane okumele bezenze, beyi-add emsebenzini wabo, then umculo wabo uzophinda uvuke uqale phansi uye phezulu. Kunabaculi kade bekhiphile kulo nyaka, abanye babo last year bakhipha kodwa umsebenzi wabo wangahamba ngendlela ade befisa ngayo, kodwa bakhipha this year
and usebenza kahle kakhulu. Okuyinto ejabulisayo leyo. La iy'namba kakhuzana lezi, niyayibona ukuthi zime kanjani. Lezi namba zinga-improve kulokhu ezikhona. Lezi namba zingashintsha zibe ngcono. Engingakwazi-ke mina mhlawumbe ukuthi lezi namba ngoba zime kanje zimuva ngale rate ngenxa yokuthini. Mhlawumbe nabalandi bakakhuzana yingoba benganaki izinto, ingoba bazi ukuthi hhayi kunabantu abazostreama, kunabantu abazodlala umusic wakhe, angazi. Kodwa as much as iy'nduna emabranchini nama-lead akhona kwaGoqi, i-cabinet obehlala esho uKhuzana ngoba ingaka, ingabe umsebenzi le ewenzayo eyawenza ekuqaleni akumele yini ushintshe manje umsebenzi abawenzayo, befocuse ku-online, befocuse ku-TikTok, befocuse ku-YouTube. Ingabe akumele yini ukuthi kube kanjalo? Mhlawumbe abantu aba-understand yini ukuthi kubalulekile ukuthenga i-premium yakwa-Spotify, kwaziwe ukuthi kuyastrenywa umusic kaKhuzana. Ingabe abantu abanye abaka-understand lokho? Ngoba uma ubuka iy'namba ze-album yokugcina kaKhuzana, even nabaculi abale mhlawumbe nge-support, iy'ngoma zabo nga-2 nga-3 zihamba kahle, uyabona. Kodwa check lapho uKhuzana ingoma zakhe, the way i-album yakhona ayishaya ngakhona, the way i-album yakhe e-right ngakhona, uyabona ukuthi lezi namba lezi bezingaba better kunalokho. Umfutho bayawufaka abantu emagroupini, abanye abakwazi ukukhuluma bayaphusha ko-TikTok, kuhlale kukhulunywa ku-YouTube, iy'ndaba zikhona. Kodwa uthola abantu benganaki, beyiphushela nje kancane. Uzibuze ukuthi yini abanayo abayifisayo ukuthi yenzeke ngoKhuzana. Uma ubheka ama-monthly listeners, sonke siyazi ukuthi ama-monthly listeners asho ukuthini. It means kunengoma esuke beyidlala kakhulu abantu, ayidlala abantu ababodwa, idlalwa abantu abahlukene. Kusuke kuchaza lokho ukuthi baningi abantu basuke bedlala leyo ngoma leyo. Hence this is why uzobona ama-monthly listeners ehamba ko-400,000, ehamba ko-500,000. It's because kunengoma ekuma-charts, it's either ku-top 50 or i-top 100. Ngisho ungaya manje uyo-check-a ku-top 100, ku-top 50, uzobona ukuthi kukhona bani, it's the same people abalokhu be-trend. Ingabe iy'nduna zakwaGoqi okungama-leaders, abantu abaphethe umsebenzi kaKhuzana abambhekelelayo, ingabe labo bantu labo sekumele bebhukule yini? Indlela ababesebenza ngayo ekuqaleni, ingabe leyo ndlela leyo kusamele beyi-apply yini namanje? Ingabe abantu kumele bebatshele ngenye indlela yini ukubaluleka ukusebenzisa uSpotify, ukubaluleka ukusebenzisa u-YouTube? Because kunabantu uthi uma ubatshela ngo-Spotify ubabona ukuthi uyabahlupha. Uma kunomuntu omtshelayo ukuthi kumele athenge i-premium inyanga nenyanga, ubone nje ukuthi lo muntu akayizwa lento, akayi-understand. Is the same person lo ozobe eya lapha online. Uma uKhuzana edelelwa ayolwa inkani engekho laphana, ekubeni engayidlala indima yakhe ekuthenini uyamsupporta loyo Khuzana loyo. Buka i-album ina-8 months. Lezi ngoma eziwu-2 eziphezulu zawuhlanganisa nini u-3 million? Singakanani isikhathi zafika u-3 million kuze kube manje? Zawuhlanganisa within 3 months. Ukusuka ku-3 months kuya ku-8, i-5 months bebenzani abantu? Uyabona? It means abantu abanayo interest, badlala bayiphumela. Why kunjalo? Why abantu bengaphushi? Why kuma-branch? Why abantu emagroupini bengenzi umsebenzi? Asazi. Abantu badinga yiphi i-motivation ukuze bazi ukuthi umsebenzi waKhuzana kumele bawudlale more kunalokho abawudlala ngakhona? Ngoba laba abawudlalayo nabo bebodwa bayakhathala. They need motivation. They need ukuthi bebone nabanye ukuthi bayaphusha. Le ngoma leli singahlula ukufika ku-4 million angidlala ney'ngane. Sekuyoze kuphela unyaka impela nje uNovember, 12 months ingafiki. Ngiyabazi mina abantu bayakwenza ukuthi le ngoma kushaye uDisemba futhi ingafikile ko-4 million. Cause angazi abantu abanaki. Abantu bayidinga motivation, bayidinga ngempela. Yabona le ngoma ukuthi isela kancane kanjani. Kodwa angeke abantu beze beyihluphe ukuthi no, nakuseyiphusha ifike lapha kumele ifike khona. Kunale album lethi alibona icala. Enye ama-album as much as sazi ukuthi mhlawumbe kwakunomkhankaso wawukhona
ukuthi iphusheke beyiganda bethele inhlabathi ephalishini, kodwa nabantu bayithela amanzi abandayo. Abantu abayihluphanga ngokuthi behambe futhi boyi-stream, noma sebeyithola abantu i-chance ukuthi beshintshe izinto ngendlela abenza ngayo, abayanga ukuthi beyoyidlala. Koba yilabo bantu labo ababefisa ukubona umsebenzi waKhuzani uya phambili, abaye beyoyidlala, okwenza ukuthi umuntu nomuntu anga-understand ukuthi what is going on. Akhona amamiliyoni ambalwa, but le album kaKhuzani, njengoba le Angidlala Ney'ngane ilandela le Thango Alibo licala yayinhle kakhulu i-album. Iy'ngoma ey'ningi la zicishe y'fane kulama album amabili, kodwa le album yathwala kanzima. Ukuthi kwa-TikTok into ka-Universal Music wakhona uvala kwaba enye futhi inkinga, kodwa-ke still abantu bebazi ukuthi ukhona umsebenzi waKhuzani. Udlala kuphi? Ku-Spotify, udlala ku-YouTube nakuma-iTunes, kodwa abantu benzakalani? Bayithela amanzi abandayo. So yizo zonke-ke iy'nkinga lezo esingazi ukuthi sizokwenza kanjani ngazo, sizoyisolva kanjani. Right, manje-ke nansi-ke indaba. Mina ngokubuza kwami, ingabe sesifikile yini isikhathi ukuthi uKhuzani abheke ngenye indlela ukuthi umsebenzi wakhe uthuthukisa kanjani? Ingabe usayidinga yini uKhuzani iy'ngoma ezino-10 minute, iy'ngoma ezino-15 minute? Ngokubona kwami iy'ngoma ey'njengalezo sekumele yinciphe, sekumele zibe ncane. Iy'ngoma manje zi-right, noma ingaba yodwa ena-8 minute ibe yi-1 ku-right, ezinye zibe ko-4 minute i-most yazo. And okunye, as much as kube into enhle ukuthi uKhuzani akhombise ithalente lakhe lokuthi akhiphe iy'ngoma eziwu-19 ngesikhathi esisodwa, kodwa emsebenzini olandelayo iy'ngoma eziwu-19 zi-too much kakhulu. Kubonakele abantu ukuthi as much as be-enjoy umsebenzi kaKhuzani, kodwa uku-streama the whole album uthatha 1 hour 34 minutes. Akekho umuntu ozomthola ozo-streama iy'ngoma zonke ayiphinde kayi-4 u-1 hour 34 minutes. Angeke, 6 hours leyo uku-repeat album kaKhuzani kayi-4. So iy'ngoma zizodlala kangaki ingayinye, igcine ingoma ilahleka. Ebese kuba izingoma ezimnandi njengathi Angidlala Ney'ngane. Uyabona nje ethi ingena kulayini, the way eyaduma khona, eyathanda kakhona ngesikhathi kwenzeka i-promo, as much as imnandi leyo ngoma leyo noma isishintsha, kodwa leya phathi leyana yayiyingoma esingayo. If and only if uKhuba waqhubeka nayo kwaba ingoma leyo ngena kulayini, nayo le phathi eyalandela kube iy'ngoma eyi-different, kwakuba umsebenzi omuhle kabi lo, kwakuba mnandi kabi. Ngabe wadla izizwe uKhuzani naleyo ngoma leyo, kodwa ukuyi-perform ebese ikhat halfway ishintsha yonke i-mood, the way abantu ade bejabula ngakhona, the way abantu ade be-anticipate ngakhona ukuthi le ngoma isihamba kahle, isiyashintsha inemigla, sekungena enye iphathi. Bese kuleyo ingoma-ke esikhuluma ngathi Angidlala Ney'ngane. Leyo ngoma leyo ngabe yahamba elikhulu igxathe, ngabe yashintsha isimo ngomaskandi. The way eyayingakhona yayishayiwe, kodwa ukuthi le nto kube zihlabo, kube nje isingeniso, kwabe sekuyishintsha ingoma, because ingqithi yengoma akusiyo le ethi ingena kulayini, uyabo? Kuyoba ingoma enhle kakhulu. Leyo ngoma leyo uKhuzani wayeyosebenza kahle kakhulu. Ngabe ihamba kahle futhi na-online. Okunye futhi umuntu afisa kwenzeka njengamanje, angeke siqamba manga sithi umaskandi asubona ubhekephi, siyawubona ubhekephi. Yes, angeke kushintshe yonke into umuntu ngendlela enza ngayo, kodwa umaskandi une-beat yawo, une-beat estandard abasebenza ngayo ukuthi abantu barekhoda kanje. Kodwa-ke iy'ngoma kwamaskandi ubona ngathi mhlawumbe abantu abathize abakhoni ukuy'mukela kahle, abakhoni ukuthi bezi-understand. Ezinye zey'ngoma ey'khona endimeni zi-slow, zi-very, very slow.
ezinye zey'ngoma uthola ukuthi ngagcina zidlala usigiya ngengoma kuphela, zidlala kuma-radio station omphakathi, uthola ukuthi zigcina khona lapho lezo ngoma lezo, angeke y'fike ko-Channel O, angeke y'fike ku-320, 321, angeke idlale. Uthole ukuthi iy'ngoma lezi ey'khwalifaya ukuthi y'phelele kulezo teshi lezo, oMzansi, Izwi loMzansi, neziteshi ey'ningi. Nangendlela i-sound esiyikhona kumaskandi kubalulekile. Kokunye akusizi ukudaza inkani uthi umuntu indlela yokusebenza yaziyo ile. Yebo, ku-right nalokho, kodwa manje umsebenzi is all about imali. It's all about ukuthi ukhulisa i-brand yakho. In order to do that, I promise you, angeke wenze into eyodwa over and over again ebese uba ne-hope ukuthi uzothola ama-results a-different. Angeke kwenzeke lokho. Into engeke yenzeke leyo. Kunoshintsho oluthize, kunama-adjustment athize okuzomele ahambe enzeke ukuze umsebenzi wakho ukhule, ukuze umsebenzi wakho umuve from point 1 to point B. Ama-feature uKhuzani kuba uSiphesihle Zulu, kuba uThibela. We need to see more ama-feature abanye abaculi kumele abe khona. Abantu abanjengoFalabo noKhuzani futhi ayofeatureisha kubani? KoFalabo, ayofeatureisha kubani? Komkhulukelwa, koSikweletu, ayofeatureisha maybe koNjoka, koLuve, ngiyakalekisa. We need those things. Kuyadinga futhi ukuthi uKhuzani iy'ngomeni zakhe lezi ey'ningi zehle ukuthi iy'ngoma zizoba u-14 or ngaphansi. Kuyadingakala uKhuzani futhi in the middle of the year akhiphe umsebenzi, kungaze kuthule isikhathi eside. Kunemisebenzi azomele ayikhiphe noma yinini, noma ngoJuni, July, is fine, akunandaba. Whether yisingili or ama-double singili, akunankinga. Izinto lezo uKhuzani okuzomele ayijwayele, okuzomele azenze, okuzomele ayiphushe in order for him ukuthi ahlale lapho afuna ukuhlala khona. Izinto ayisoze zahlala yifana, ama-supporters awasoze ahlala endaweni eyodwa. Amanye ayoshifta ngenxa yokuthi sekuphindaphindeke into eyodwa over and over again. Izinto ebezenzeka leminyaka edlule akusizo zona zonke okuzomele y'thathwe zizo-apply. Ezinye ayisenasidingo, sekumele zishiwe le ngo-2016, zazi-right ngaleso sikhathi leso. Yizo zonke izinto ey'njengalezo abantu okuzomele bebenjani, bey'nake, bebe careful ngazo. Nanokuthi-ke iy'nduna okuyizona ezaziwayo, zayidumile iy'nduna kudala, not ukuthi ayidumile manje, kodwa iy'nduna mina mangibheka angazi, angize ngayibona ku-TikTok, maybe isekhona ku-Facebook, maybe nazo kuzomele ziphume kule nto yakudala leyana ngesikhathi sama-CDs, ngesikhathi sama-USB, ukuthi i-box uma uthi i-box kubani bani, fonela bani. Leyo nto leyo isishintshile, into esiphusha online. Kunendlela iy'ntolo okumele zenze ngazo, kumele zi-engage abantu online, ko-TikTok, kuphi, zivule ama-YouTube channel. I-game isingakhona, asisakwazi ukuthi siphile ngendlela yakudala, akusasebenzi lokho. If lezo zinto lezo azenzeki, if umuntu uzothatha i-offense kulokhu umuntu akushoyo, then umuntu it means akafuni ukubona ushintsho. Lo muntu akafuni ukukhula, lo muntu loyo usafuna ukubona maybe umsebenzi kaKhuzani ugidagida ndawonye, unganyakazi. Yizo izinto ey'balulekile lezi okumele ziconsiderishwe, okumele zi-apply. As much as umuntu usuke ecula kumsebenzi wakhe, kodwa akaculeli yena, usuke eculela abantu okungama-consumers athanda umusic. Yilokho kubalulekile. Njengamanje siyakhulisana, siyaqwashisana, siveza imibono ukuthi imibono ihamba kanjani. Iziphi izinto osemele apply. Siyazi ukuthi la kumaskandi-ke uma kukhona izinto very, very important, ukubangela amazondo lokho, ukuvezelana ukuthi wayekhuluma lento, kade sakubona vele ukuthi wena awukho ngapha, okusho ukuthi usuyamhlanganyela nezitha.
Isikhathi sokuqhubeka izinto ey'njengalezo into engenamsebenzi lezo, into engasizi muntu. Iy'khathi zokuthi sisuswe uqweqwe esilondeni so that sizokhona ukuphola isilonda khona kuzoyiwa phambili. Akusasizi ukwenziwa izinto lokho kubuyela emuva, izinto ey'ngasasebenzi ezayisebenza kudala. Ushintshile impilo manje. UMaskandi uyamuva, niyawubona noMaskandi ukuthi is moving in a different direction. It's either uya-adjust-a or uzodisappear njengabanye abaculi, uzophela emoyeni. Yilokho okuzokwenzeka kuMaskandi. Uma ukuthi umuntu akafuni uku-adjust-a ey'ntweni ezenzakalayo, yena afuna ukuqhubeka ngendlela yakhe le ayaziyo, iyohamba leyo ndlela leyo ikhathale endleleni. Sekubiza ukuthi-ke uthole indlela enye ethize ukuthi uzolwisana kanjani nento esivelile ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke ube segemini uphinde usurvive isikhathi eside. Bekuyilokho nje ebengifuna ukukuveza. Ngibonge ithuba, xolisa ukwenza ividiyo ibe yinde. Nisale kahle.